7, talk too early. Oh, Indaba, talking my business isintu, naso zonke indaba zabasha. Indaba. Sasukena ke kwezomtavazo ngiyizwa le number the way ekhala ngayo. Imagine if doc ngabe uadvise abantu ukuthi ene mabefenda abafende ngale rhythm. Listen to it. Yeah, manje kune break lapha yana manje mase sekuyi break wenze njani uma emoyeni No, noma no. uma engaphakathi kuhambisana lento oyishoyo ukuthi ubofika ufend busuyama. Ufend busuyama. Listen to this. Listen to it. Njengoba ithi tsa busuyama, manje inkinga lethe usiyachama lo muntu wena Now sungazama phela yabo ushaya ngendlela yakho Hey, welcome back Dr. Mthembu with Sex Indaba. Right? Oh, right Mthiyane, and it's good to be back home. Good. And I must say Mthiyane ngiyabonga kakhulu nami nomndeni wami bathenjini ekhaya siyabonga izilokothe ezinhle from izithandwa zethu siyabonga for the support. Yeah, no bakhale kakhulu and nama socials as well nathi besikudabukela. Sure. Khonto ishilo dokotela uthe nomndeni wami. Yes. Direct translation le esintweni awunamndeni. Umndeni wakithi. Oh, okay. Yeah. A lesson there. Ubani oba nomndeni umuntu wesilisa? Even yena kuzwakala sengazi ukuthi you own us. Umndeni wami ngibiza meeting nomndeni wami. Hey, you got issues ne? Umndeni wakithi. So siyazi ke sabantu ukuthi makushoniwe umdavazi uyama because uzodlula. Yes. Yeah, abanye bathi 3 days, abanye bathi 7 days, abanye bathi kumele kukhishwe amageja or kuwaship 80, uyabo? Yeah. But it depends obviously ukuthi ubani uzilele bani. Uyabona? So obviously masenigezile then ke seningakhululeka ke nezingane zikhuleka ngoba sigcina sezigangi izingane kanti seziletha ubumnyama empilweni zazo. So that is why generally kuba nesikhashana 2 weeks or 1 month oqala ukuthi nigeze mase ke loyo ebhekene naye isifo then usiyaqhubeka ke for leso sikhathi ke. Yes. Usakhuluma indaba yokuqhubeka doc. Itopic yethu namhlanje. Itopic eyenzeka kubantu abaningi. Sure. Abanye abantu abazi ama partners nama spouses nama nethandwa zabo abazi ukuthi saqhubeka icommunication eceleni and kokunye uthola ukuthi ukhona umuntu mhlawumbe bekade engekho kwi picture but iyaqhubeka ibe khona. Abanye ke bathi it's even cheating even if kuthiwa ayikho into embi eyenzekalayo but it's even cheating ukuthi ungamtshela umuntu wakho ukuthi usaqhubeka ukukhulume mhlambe no baby mama or baby ngane but uthola ukuthi asikho isidingo ukukhuluma nje. You even know birthday yakhe, he knows your birthday, something like that. Yeah, so into eyenzekayo leyo dokotela but why angathi umuntu esechuzile ukuthi this is umuntu but still unyawo lunye libesasele move. You know Mthiyane, umuntu nomuntu omthandayo kusuke kunesizathu sokuthi why umthanda. And most of the time nithi masenihlukene nomuntu uthola ukuthi uyakhohlwa isizathu esanenze nihlukane so ukhumbula lokho kumnandi othola ukuthi lo muntu weyiko or nanikushare naye usokhohliwe into enixabanisa ukuthi ukhohliwe ukuthi empeleni ngize ngithathe le decision ingoba angithi igwebiswe lehlile nokuthi wengenzeni lo muntu lehlile so ukhumbula lokuya uthola ukuthi mhlambe sukule relationship now regardless ukuthi lo muntu ex or not but once wena suzizwa angathi kunomunye umuntu ngaphandle relationship yakho ozibona attracted kuyena it can be many reasons and most of the times lokusenza ngathi i-cheating kusho ukuthi lo muntu ocheatile wrong or mubi but that's not the case kusuke kunesizathu ukuthi why lo muntu acheatile and most of the time there's always into yokuthi kunento lapha ngenele khona yena either kuyena msalofu yokuthi akenele ngoba insecure mhlawumbe ke wajolelwa before manje sefuna ukuthi kube uyena uya revenge ukuthi ajole eqala or wena you are too much kuyena umuhle kakhulu or imali kakhulu or you know then manje lento imenza inazibona ukuthi ayilozo ngishiya angivele ngijole mina kuqala so there's many reasons that can do that but at the end of the day usuke kukhona futhi mhlambe ne connection
whether leyo connection ingokuzwana kwenu ukuzwana kwegazi leni ucansi lwenu but even emotionally ukuthi mehleli nawe uyenela yini mhlambe intellectually yini akwazi ukuzixoxa nawe angakwazi ukuzixoxa nomuntu anaye ekhaya then lezo zinto zigcina sezidala ukuthi abe nemizwa for omunye umuntu. Now generally kubantu besilisa that becomes ama co-workers. Okay. Yeah. In most cases kubantu besilisa abantu besilisa will fall in love with co-workers. Abantu besifazane will generally fall in love with friends, umuntu abazwana naye kuthiwa usama friends nje sino Alex, you know, kanti they actually begin to fall in love ngoba umuntu wesifazane unemizwa more ye connecta emotionally nomuntu, so kulula kuyena ukuthi abe ne affair or achite nomuntu athi uyifriend yakhe. Okay, that's a practical example. Eyoqala nje dokotela. Umuntu wami financially asikho right. Yeah. But ex is willing to help. And ngiyayidinga le mali. And uzongisiza ngempela financially entweni ezosiza mina no current partner. Now it depends. Ex owesifazane noma owesilisa yini. Either way? Now it's different. It's different because yabona kumuntu wesilisa Alex, money is power. Okay? And lo onayo imali noma engamubi kanjani ucansa engalenzi kahle kanjani but if enemali leyo muntu wesilisa une power over lo omunye. Naye lo onganayo imali uyazi ukuthi ifear yakhe indoda enemali kunayo. So if kuukuthi lo whether ex or boyfriend kodwa unemali ngaphezulu kwa straight lona it's gonna kill straight ngoba uzibona yena ngendoda yalutho ngenxa yokuthi lo unento uzibona yena enamasenda amakhulu kunawakhe only because unephakethe elikhulu kunelakhe. So if kumuntu wesifazane ke kumuntu wesifazane you know generally umuntu wesilisa Alex as much as yes kuhle manje ukuthi uthandana nomuntu wesifazane onemali again because kumuntu wesilisa imali means power umuntu wesilisa akajabuli kahle uma umuntu wesifazane enemali ngaphezulu kwakhe unless lo muntu wesilisa kuukuthi nawe uyagain angizodrive imoto yakhe ngenza izinto kodwa uma when it comes to settling umuntu wesilisa generally akamfuni umuntu wesifazane uzoba more powerful because kuyena again kuba ngathi ustronger kunami njengendoda because kumuntu wesilisa money is power agcine sebona ukuthi lo muntu wesifazane uyangicontrola udemanding uzibona ngobe nemali kunami usebona ukuthi akwenzeki intando yakhe kanti uyena uinsecure ngokuthi usisi unemali. Ngiyaku-invite ke to be ingxenye le conversation ungabuza umbuzo ozosave your relationship nanokuthi ukuvikela nje kusaqala mhlambe kuma early stages you don't want that to happen or uhlele nje awazi ukuthi if umuntu wakho othandana naye engadiscover ukuthi unane communication nomuntu osesedlule kwenzeka kanjani. Last week doc there was it concerned abantu abaningi. Last week ukufone usisi wazothi umuntu wakhe unepipe elincane useze alithole komunye. Kwathi sekwe conversation nje kwakhona indoda egiglishayo ngemuva and I asked them ukuthi uyena yini lo kwathiwa hayi no singabangani. Ubungozi bokuthi utshele iex noma umuntu oseceleni about ama weaknesses of umuntu onaye it happens and ngenxa ye thrill ye excitement ungakwenza lokho but the long term damage ingayini. Look, abukho ubungani ongadluli kwi-ditch yokuthi nixabane. And when with dick? Oh, good ditch. Not dick. Sorry ngiyaxolisa. You know. Now when sikukhona lokho kuxabana mthiyani then ilapho sokuphuma khona amahlazo omunye. Okay? Now the risk of you telling umngani whoever whether wesifazane or wesilisa who's doing that but I risk yokuthi utshela umuntu omngani wakho ngama weaknesses a present partner yakho whether you like it or not your friend lo muntu omngani kuwena uma ubulili nkungafani uyi competition somewhere nomuntu wakho whether you like it or not yebo anjoli yes anthandani but yazi ukuthi uma unomngani wena umuntu wesifazane and unomngani wesilisa deep down uyacompete nendoda yakho even if anithandani so the minute when usumtshela indaba nama weaknesses alendoda yakho usezo giya ngako
azibone engcono yes mhlambe hayi ngoba efuna wena but uzozibona at least ngingcono uzinika ama point yena because wena sohambe wahlekisa ngaye umuntu wakho kulomuntu nanso ke indaba anonymous Britain sabona hello yes siyabuzwa anonymous Ngaphila njani si right mfethu please sikhiphe nje ku speaker sifuna wena ngqo no ukho ku speaker Alex all right sure la sikulalele mfethu share your story okay ngifisa ukubuza la ku dokotela ukuthi kunesimo la engazi noma sekunika ukuthula noma kanjani umuntu wami la unokuthi afonele u-ex wakhe kwesinye isikhathi kuqondane kujwayele ukuqondana kwesinye isikhathi uthola ukuthi ngikhuluma naye efonini iringelenye ifoni yakhe yesibili asho ukuthi ubani ofonayo u-ex wakhe so kube kwanesikhathi la ake yafonelwa khona futhi ngathi ngiyambuza ukuthi ubani ofonayo ngingekho mina eduze kwakhe wathi naye ngiyafonelwa usisi wakhe so ngathi akangiscreenshothela ngivezele lutho wathi ifoni yakhe iwile yakhipha yonke i-history show ukuthi befonele ubani nani kodwa ukuthi nami ngiba serious ngamdinela yabo yagcina ethi ubefonela u-ex wakhe loya so manje angazi noma kusawuyena u-ex noma sekuwomunye mhlawumbe yabo nginalonto nje engididayo ukuthi ngempela kumi kanjani okay senesikhathi singanani nithandana naye from 2018 yeah that's 4 years okay yeah ninama plans for the future or at least wena do you have any plans ngaye ukuthi uzomlobola or continue isikhulumayo yeah ama plans akhona impela kodwa uyamtshela uyakwazi and naye uyavuma esikhulume ngalezo zinto lezo uyavuma naye okay now two things number one lokuqala wethi mefone uX akutshela ukuthi uyafone uX that can be taken ngokuthi utransparent lo muntu uyakutshela ukuvezele yonke into akafihli lutho now the question becomes uma seqale sefihla usefihlelani now unless kuukuthi ubhuti ubelwa ngesikhathi ekadusise transparent then useyafihla manje ngenxa yokuthi usezama ukuprotect ama feelings akho ubhuti ngoba uyamazi ukuthi ubephatheka kabi ngokuthi ukhuluma noX all right but it's important ukuthi wazi ukuthi yindaba yini amenze ukukhuluma noX for example ungathola mhlambe banengane or kune business thizena abagcina beyiqalile noX kunama flat abaqashisayo benoX so what is the reason is it because of into valid or kukukhumbulana nje that is basuke bekhuluma ngani njengoba udokotela esho angizwa Alex babesuke bexoxa ngani yini eyenza babesuke bekhuluma ngayo yena noX no ayigeke angathi nabasuke bekhuluma ngayo kodwa uma ngabe ekhuluma naye emfonele uma ukhona mhlambe ngizwa uyamela ukuthekela ukungifonela yonke lonto leyo kodwa ngalala nginento ethi kwakungeyena emfonela bathi khona kuyifoni kanjani nginako ukuthi kwakungena kokumuntu nawo doc iproblem ileyo yokuthi ususpector ukuthi useuser uX but go now you know but if kuukuthi uthandana nomuntu wakho wena at least uthembekile kuyena and uzimisele ukuthi wakhe naye after 4 years it's important ukuthi uke umhlalise phansi ukhulume naye ngoba already manje sunama trust issues ukuthi awumthembi kahle ukuthi uhamba kanjani nobani however I must say this the reason why ngikubuza ukuthi how long nindawonye baningi abantu ababukisa ngerelationship noX or omunye umuntu akubonise wena njengendoda ukuthi kukhona omunye ongifunayo kanti yena ufuna ukuthi wena hamba umlobole ubone ufile threatened ukuthi awufuni ukulahlekelwa uyena kulo mzuzu yena uyafuna mhlawumbe lokusho ukuthi uzomlobola kodwa wenzi lutho mhlawumbe uyathembisa manje uyakuthreatenisha ngokuthi enza ngathi khona basamfuna kanti mhlawumbe abekho however
if kukuthi igathi yakho manje isiyakutshela wena ukuthi khona into eshaya amanzi, sit down naye ukhulume and try and find out, and nakhona umtshele ukuthi ufisa ukuthi akwenze ufile comfortable kanjani, yizini akufanele azenze. If mhlawumbe uzothi wena hayi ngicela njalo ifonini yakho ngiyibheke, kukuyena ukuthi uzovuma noma akavumi yini. Yisho kodwa wena izinto ozishoyo ukuthi nazi izinto ezizongenza ngibe comfortable, so that even if I relationship yenu uzothi ngizonikeza unyaka one more, ngibona ukuthi lezi izinto engizicelile uzokwazi nokushintsha, so that if engashintshi maybe it's just a sign ukuthi angeke uzukuthola ukuthula kulo relationship. Try that mfethu, and we wish you all the best. Usanda kujoyina lo hlelo is not suitable for ingane. Izinto ongayithatha nje kubumnandi, flirting and communication with umuntu okushelayo or umshelayo or in a relationship naye or nenengane naye, kodwa manje leyo nto ingagcina isibeke your current relationship at risk. This is what we are talking about, your experience from what has happened or with story esifana nika anonymous, ne-advice yakho as well. 0861 596 596. Richmond, khayelihle? Yebo, sanibona. Sure mkhaya. Ngiyaphila njani nawe lapho mkhaya? Sikhona mkhaya. Nafihla kahle kodwa mkhaya bangiyuzutha. Siyabonga mkhaya, safihla kahle, ngiyabonga. Wayibonga kabonga ungabonwa. Amen. Hallelujah. Cha ngithi namkhaya ngikuze la. Umjida. Mhlambe ake sizospana. Uthandana nomuntu mhlambe ubethandana nomuntu osebenzayo, mhlambe bahlukana nje izinto ezithile, mhlambe sekele umuntu wavela futhi kuboka lo mjidi sewavela kuboka lo muntu wena osujola naye, yabo. Manje futhi wesiphathi mhlambe basaqhumana somehow, yabo. Banengane. Uyazi baqhumana, mhlambe akafishi naye umuntu baqhumana. Banengane. Yeah, banengane. Okay. Yabo. Manje wena mhlambe ukulwa kwakho ngokuxhumana kwabo, mhlambe ngeke lo wesifazane ugcine ukuthi ngamanje awufuni ukuxhumana no baby daddy futhi engikwaphela ubona sometimes sesikhuluma ngengane noma usekhuluma nengane, mhlambe lapho nengane inayo ifoni, yabo. Kodwa unako nokuthi abuya phone nala kwezimama, yabo. Yeah. Look mkhaya, it's important ukuthi neyiphi relationship uma ungena kuyona nibe nemithetho yenu nama rules kwi relationship. Lemthetho izothi mina ngiphethe izikhwama ezinje, wena unje uphethe lezi khwama. Part of izikhwama zakhe mhlambe usisi loyo ukuthi unengane, uno ex mhlambe okuyona olanda ingane ayisesikoleni njalo. But vumelanani ukuthi eyiphi indlela esafe yokuthi ubaba wengane acommunicate nengane, ngoba i-right yakhe ukuthi ubaba wengane aka-communicate nengane. Yini okufunakale umama ayenze kuze wena ukhululeke? Mhlawumbe uzothi njalo uma ukhuluma naye mekufonela mengikhona umfake ku speaker. Uyabona, kuze ngizwe ukuthi nithini kuze ngikhululeke. Mhlawumbe ifingane ayihlali naye umvumela ukuthi akakhulume noma okuyena ohlala nengane. Find out aqala ukuthi yini ebanga ukuthi nembangeli ukuthi bakhulume. Now umama osukezele, especially uma ingane kuyiyona yodwa eyizele kulo muntu, yazi noma yinini ukuthi lo muntu unepower over uma wengane because bashare ingane. And of course nayo ingane iyohlala incama uyise more than wena oseceleni. So ezinye izinto nje lezo okumele uzimukele so that zingakulimazi uma sizenzeka, and ungazijudge nawe uzicompare nobaba wengane, ngoba kukhona ilevel akuyona wena ungeke uze ube kuyona. But duduzeka wena ngokuthi lo muntu unawe and ukhethe wena manje ngoba kunesizathu waye ngasekho nobaba wengane. Okay, ishubile leyo. Khaye. Nginama comments go Indaba with Alex on Facebook na ku Twitter as well. Umzamo uthi abantu abayeke ukurelaxa othandweni. Nanokuthi kade sisokola leyo nto iyabumosha ubudlelwano benu. Mkhathalela umuntu wakho, mkhumbuze ukuthi ubaluleke kuwena kakhulu, xoxa naye akabe ifriend yakho. Ekugcineni inhlonipho ibalekile uma nibabili ebudlelwaneni. Uzamile uthi ayikho into eqeda uthando cause umuntu womuntu umnandi
ujika ungabusamfuna lo wakho Oh. umuzwe eseshaya udaka embedeni uthi Hawu. lo ontshontsana naye afendise okomshini wokuthunga right Ngizoyiphendula lelo uzophendula leyo all right and then ebese kuzoba ke ile ethi umahlobo uthi inkinga iqala uma sewuchithelwa iside chick uvele izwe inhliziyo ibancane kakhulu Oh Nkosi. yeah uthini Look, i-child chick by the way izocheater because nayo uyazidelisa uyazi ukuthi kwawena vele unomuntu onaye ngesikhathi engakutholi ebusuku naye uthi ngiziduduze nami eceleni lana ngoba naye unomuntu but also sometimes umuntu oyi-side chick it's not because uwena ochuzayo ukuthi abe yi-side chick mhlambe nawe uyakhetha akafune i-relationship nawe ufuna ucansi njena naye Oh, okay. uyabona Sure. so uzolifuna kuwena alifune nokomunye njalo njalo Yeah. so musu kumbeka kwi-status sokuthi yena FA side chick kufanele yena aziphathe kahle aziqoqele wena ngoba mhlambe na uyadlalela nje and ufuna ukudlula Sure. okay all right now you know leyo ukuthi it's possible ukuthi umuntu oseceleni ugcina suthanda yena even more. Now people get attracted kwabanye abantu mthiyane for different reasons. Komunye ninama values athiza afanayo. Komunye umuntu uthanda ukuhlakanipha kwakhe. You know it's not just about looks. Yes omunye indlela abukeka ngayo but ultimately kune attraction. And the attraction lena is a chemical reaction. Othola ukuthi ngesikhathi lo muntu umbona kuba nalento njengogesi osuke engqondweni yakho ingqondo yakho ihamba ikhipha lento kuthiwa ama hormones nawo ama hormones lawo azokwenza ukuthi uzizwe close and ufune like ukubonda nalomuntu but what those hormones also do especially serotonin ikwenza ufeel happy so each time umbonile lo muntu happy wabona iSMS nje yakhe nyume ethe nje ikuyashisa ngapi weather into engekho uvele ujabule automatically because so nale attraction nalomuntu ekubangela ukuthi uzize wena uhappy uzize ubondile naye and now the problem ngaloma hormones akwenza ukuthi ube excited nalomuntu ngoba phela kunaleyo connection ukuthi a blocker engqondweni yakho i-reasoning yeah and instead anyuse your sex hormones ungaze wenza izinto engenza ucela ubanjiwe wrong ukhohlwe, because yeah. ase block ilogic ukhohlwe ukuthi awukhona umamthembe ekhaya engimthandayo Yeah, uyabo yeah. wena suhamba naloku ukuthi manje kwenzakalani kuwena emzimbeni Yes. and leyonto igcina also isikhuphula your sex hormones you know kumuntu wesilisa then you get aroused and ilapho kugcina sokuba nama affairs and ugcina naye lo muntu ona affair by the way mthiyani lushisa more ucansi la lo ajola nayo because of onke lama hormones asuke khona but also uthola ukuthi usegcina esemdefender futhi lo ajola naye ngoba ufu partner ethi how mhlambe ubuye late namhlanje ini uyabona and already kwenza kanjani phakathi kwakho no Dr Mthembu so soba very defensive over and over kanti usuna ne guilt and lo upartner wakho one of the things ebashayayo kakhulu ku relationship when the one partner knows is because lo straight or onkosikazi ugcine sethi how uyamdefender futhi lo sisi kanti aka understand ukuthi aka defend usisi udefenda yena ngokuthi uguilty ngokuthi usenza lento nalosisi. As a follow up to what you are saying dokotela you see abantu abaningi abasuke bena lama entanglement in situation esinjalo Sure. where umuntu ne straight sakhe bexabaniswa ukuthi omunye usearchite eceleni uma isiphela ke leya ngempela relationship straight ayaqhubeka lama relationship nalomuntu obuntshontsana naye Lutho. Why? Let me tell you why. Most of the time, you know, Alex empilweni I generally say to my patients nyoma yipi relationship okuyona nyoma umshado o committed kuyona I relationship lo muntu onaye has got about 80% or 90% yazo zonke into ozidingayo wena kumuntu. Of course nobody is perfect. Ukhona lo 20% othola ukuthi akayona 100% Yeah. but una 80% yazo zonke izinto ozidingayo. Yes, yes. So if wena ungazi ukuthi mina yini lezi zinto engizidingayo kumuntu wesilisa or yini lento engizidingayo kumuntu wesifazane you might wenza mistake ukuthi ukhethe u20% lo ombona ngoba lokho nako lo naye akanawo lo wa20 uheheke uzitshela ukuthi hawu lo wa20% olapha yana uyikona konke uthi usumshiyile lo
sufika lapho uyabona ukuthi hawu kanti ucansi kuphela akakwazi ukugeza izitsha akakwazi ukupheka akakwazi lutho suze wamshiya lo obukade unaye mhlawumbe benganalo ucansi oluvuthayo but also guilt plays a huge role kuma affairs mthiyani because what guilt does uzothi usungale sushaya yena lo manje ukuthi hawa ngihlungisa nonkosikazi wami hawa ngihlungisa nezingane zami angabe ngikami manje ngenza ukuthi suqala suyamzonda futhi nawe because somehow suyamblame kanti actually umuntu omblameayo that you should blame is actually yourself nanokuthi kulungile ke siyantshontsana mina nawe but ngeke yini uma ke into yethi siba formal nami ngicabanga ukuthi njengoba nami wawungitshontshisa yes nawe uzongitshontshela yeah but yini le yenza feeling yothando yenza umuntu angabi pragmatic and abuke yonke le mix yokuthi kumnandi masantshontsana but can I stand you ureplace lento enginayo iliyo excitement mthana bengisho yama hormones dopamine oxytocin you know wonke lo ma hormones ayakudida ayizidakamizwa kokuthi ukubone and futhi uyabona lo muntu ojola nayo mthiyani umbona right ngayo yonke into okwrong kwakhe udiet uyabona and it's about ngoba unako lokhu kulo lona omunye uyi-addition kanti umbonto empeleni uyi-subtraction ngoba right conversation ethi deep namhlanje is not suitable for ingane sikhuluma ngama mistake esiwenzayo sisagajwe uthando lokuntshontsana and sisaqhubeka nabantu abaseceleni and ubungozi bakhona uma ukuthi mhlambe awukabanjwa and usayi-enjoy lento think about it as well think about it mangase kuthiwe lento iyadiscovereka would you rather lose into ekhona ngalo 20% if kukuthi wona owutholayo all right even umsholozi une-advice about lento yama relationship dog. Hello, Mtiyani. Open up. Yes, beautiful. Beautiful. Right, Mtiyani. I'm good. Kade ngagcina sithando sami. Kade ngagcina. Ukhumbulile kodwa. Action speaks louder than words. Uzoprova kumina ngithi on top of me. Already doing it. There's even a W sport, shoot a women's sport. Oh, is it? And only a woman knows how to be touched. Also play games. Yazi Mtiyani, it's so nice ukuthi nifundisane ngokudlala ama games. Nizoke nibe ne meeting ngocansi. Yes. Kungakonke niyalenza at that time. But just have a meeting. Uma uthanda ufuna ukuthi uqhubeke kahle kufanele ukukhwezele njengomlilo ungayiyeki izikhuni zihlehle salisoyisho uyibasela njengomlilo iqhubeke ibheke phambili kufuneka senze njalo baba Mthiyani ezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 p.m. Indaba with Alex Mthiyani, the SA Radio award-winning news and actuality radio show. Sure, Indaba ekekasini sisazongena kona ama-risk njengoba njalo but 0861 596 596 usijoyina for the first time namhlanje. Welcome to the show. We have amanye ama-shows amaningi. Ungaya kwi-app Gagasi FM usearche under Indaba uzowathola ama-podcast. Thank you for watching us again. We have these shows kwi-YouTube channel ye Gagasi. Hi Flats. Anonymous. Alex Natewetela njani? Sikhona Hi Flats. Yes, Hi Flats. Lapha kogudla ucingo kohlokozi Ihlokozi lapho kogumantane yabo. Yeah, khona. Yes, sure. Awubuzi ngathi ngiyazi kanjani le ndawo. Ngangine cherry lapha. I was about to say. Oh. Yadlala. Uzazi kanjani ke ngekho njalo? No, kumane ngagesa nje, hey. Sure, Anonymous. Khona uzoshaywa ntambama. Okay, Dokotela Alex. Ngiyajabula ngoba uboyfriend uyena kade fonile. Kahle ngifuna ukukhomenta angazi ngoba sengiyabuza noma kanjani. Uthe uboyfriend imefona eba anonymous. Kwawukuthi okay thina sijayele ukumlalela bodokotela. Sure. Uboyfriend ufunile uthi ngijayele ufonelwa uex. And ujayele ukuthi abe khona ngisamkhuluma umuntu anonymous ofoni kanjani yes imini girlfriend wakhe okay. Miss X yes uex mefona uqinisile uyafune ekhona uboyfriend okanye engeke kodwa afone ngikhuluma naye afone kwi-phone okay uex mefona ujayele ukusho nje izinto ezingathini yabo athi ube ngitheka
ngimtshela sayibo ngicela ngifonele mina. Alright. Athethe ku-boyfriend, athethe kangangokuba le khola kade yisho ngangizama mina ukuprocessa i-relationship yethu ngoba ngiyamazi ukuthi u-boyfriend umuntu onjani njengoba ngaze ngathi mina usisi wami kube ngathi mina uma ngabe efone u-ex sihlezi sikhuluma kanti futhi uqinisile u-boyfriend unelakhe ngaso sonke isikhathi u-boyfriend u-ex-boyfriend ufona uma ngabe kukhona yena okanye ngikwi-call naye ayikho mina into engihlanganise no-ex and u-ex angimdingi empilweni yami. Okay bese kube ngathi ke mina-ke njalo ngiyakhuluma nalo boyfriend nalo ex-boyfriend. Okay enye into dokotela oye waqala wakhuluma ngayo into ejwayele ukusiqhatha sino boyfriend wami and angiyithandi ave ibuhlungu. U-boyfriend umuntu ongasebenzi ngiyasebenza mina and ngisebenza imisebenzi izibe u2. Okay siyasaphothana ngayo yonke indlela ukuthi isikhathi esikhuluke okay imini ozosupporta financially. Okay yabo makuza ama payday yami ngisho ngingathini ku boyfriend ngisho ngingazama ukuxoxa kangakanani ulimi uzothi ingoba sekuza i-payday. Uthi okay kune support engizoyenza mhlambe nge-day ngifone ngisho ngingazama ukuthi sixabane athini yena ingoba vele kunento osungifakele yona ufuna ukungigada nani lapho mina ngikho lapho. Sorry mangabethi khonto somfakele yona ezini ukuthi umdlisile? No imali ngithi payday. Khona into ayishilo ke la ngiyakuzwa sisubeka iside lakho and we believe you but khona into ayishilo ekutheni normally you would say ukuthi ex lokhuluma naye but that one time wathi phone ifile walahleka information yonke something any guy would find suspicious. Okay angithi ngafike ngathi usiswami ngoba ngifuna ukuprotect yena ngoba ngiyazi ukuthi uzothetha yabo abhodla umlilo. So he's correct mangabe ethi kusho ukuthi you lied. Yes ngamqambela mangavele ngoba lo muntu oyena ngithi. Okay. Yeah, so and futhi exactly as bengishilo kubhuti ukuthi usisi might have been trying to defend and protect his feelings that guy but at least usisi uyasho manje cha kwakusawuyena uex. Now sisi you need to manje kule situation number 1 uyambona ukuthi umuntu wakho une insecurity financial ngoba akasebenzi wena osebenzayo and wena usupporta yena. So nje basike sakhuluma earlier about the effect yemali ukuthi imali yenza umuntu wesilise ezibone ngeyona indoda. Now even worse indoda kimi yabona ke sithando sami you should tell him uyena umuntu okudingakala ukuthi ayikholwe leyonto and he needs to believe it and part of him ukuthi ayikholwa leyonto is not just amazwi akho but you need to walk your talk. So communication number 1 no ex you must know ukuthi it's a total no ngoba leyonto imenza abe insecure mhlawumbe uex loyo ube nemali and yena kanayo so already uluku yamthunuka each time uex efona mblock uex if needs be. So do anything to prove to him ukuthi wena unaye and awufuni lutho ukuthi uyenze neex. Remember uex by the way uyakwazi wena wazi ubuya nini emsebenzini izikhathi zakho sekhaya nini. So even if akakubhagile kodwa ukremile ngoba ubethandana nawe uyazi ukuthi ubehave kanjani. So competition kuwena kodwa ene inside information ngawe. So now you have to protect your relationship by making sure ukuthi I relationship yakho no ex you really kill it. Okay. All right. No, thank you. Good luck. 0861 596 596. Ngithatha anonymous now embumbulu. Sonke singo anonymous namhlanje. It's okay. Anonymous. Yebo, njani futhi? Sharp kunjani? Hayi kushapa ngibingelele mazongitheyana bese ngibingelela ku doc. Yebo baba. Yebo. Cha nami la kithi nje mhlambe nginembuzwana emibili. Ngike ngaba nenkinga ekuthenini ngineyingane ezimbili. Uma wengane zami sibe saba nenkinga naye saba sesiba nespace and then wasebe ethola indlela eqondile ekubeni imizwathi ethola umendo wagana nje. Siyambongela bandla, congratulations to her. Yebo. Ingane soze zahlala kumina isikhathi eside soze kuyena njengamanje sesikhulile. Sure. Ngoba lo munye usesetertiary lo munye usa high school.
kodwa ke manje inkinga enginayo ona doc ile ukuthi bekade sine communication naye until kuze kuthi lo oza ngemuva abe nokugula okubeke waba khona okwenze ukuthi ngikudinge mina naye. Okay. So kwaphoqa ukuthi ngiye khona kubona and why futhi wangamkela bandla uMr kahle nje ngoba wayevele ngazi noma even ngisho ngingakhona babesha abantu hayi bo lento uzobaba kaSibanibani hayi nguyena. So sasesiba nale communication nje saba right grand ingane yabasiba nje right. So after that kune space esenzekile in a space of a month kune space esenzekile phakathi kwami nezingane kune space esenzekile engangoba umuntu engiqale naye ukuthi angikhile ngamazwi lomdala ongikhila ngamazwi and then kwase kuzo ngenela kulomncane ngoba lo mncane sigcina ukukhuluma naye wazi wathi ngiyafisa ukuthi ngathi inkinga yakho nalomdala engathi ngalunga. So kunaleso space and uma wakhe ukwazi ukuthi mina bese ngiyamthinta ngoba obvious useyazi yena ukuthi kwenzakaleni phakathi kwami nabo nje kunaleso space nyana. So into engifuna ukuyazi ke ndoc kungenzeka ukuthi angakwazi ukuthi afake ushave einganeni uMr noma umama ekuthenini avule idistance ngoba naku esekubonakala lento kade yenzekile phakathi kwethu umndeni wakhe nami obu-include nami. Okay. Ingane zayekelana ukuhlala nawe ngoba behlala nawe at first zagcina sezihlala noma wazo. Why zasuka kwena? Kunalento ezulu na mama ukuthi ekuthenini if ungabhadalanga okay kumele ukuthi izingane zibelonge komalungu. Okay, but manje unina useshadile ziya kanjani kunina okwesinye isibongo? Akashadi selotsholwe nje. Okay, so lihleli kuhlala zihleli kuboka mama. No kuhlala naye. Zihlala naye no new fiance. Zihlala naye and bese ne communication enhle kabi. Okay, no new fiance zihlala naye no baba lo musha. Yebo. Okay. Now there can be many reasons. Mhlawumbe especially lo mdala aka understand I reason why abuya kuwena. Mhlawumbe anikwazanga ukuthi ingane nihlalise phansi nichazele ngendlela ezomukeleka kuyena angafili angathi niyamphona nomunye usethi yangala nomunye useyangapha. Uthola ukuthi mhlawumbe angisho ukuthi kunjalo mhlawumbe as much as ku right ukuhlala noma wakhe but mhlawumbe akekho happy vele ayikho ingane ba happy nokuhlala nomunye ubaba ongeyena uyise. So somehow she's angry with you ngokuthi wena you allowed I relationship yakho nonina ukuthi ihlukane. So uyakublame and in her blaming you akakwazi ukuthi akutshele kwaloko ukuthi uyakublame ngokuthi awusekho noma wakhe but usezi withdraw yena ama feelings but in essence into ayifunayo ufuna wena and ufuna wena ukuthi ube nonina and that is the actual fact. So for me my advice ukuthi especially masese varsity nayo seqala usezazi into zabafana nama feelings try ukuthi uyimende le relationship naye because uzogcina esechoose ukuthandana nomuntu wrong kanti ulwa nawe ngoba ebona ukuthi wena wamrejecta or wabalahla as a family. And ngiyasola ukuthi lo mdala intombazana hayi insizwe hayi insizwe. Yeah, and uyabona ke umfana it's even worse because manje uhleli nenye indoda and nayo seyakhula useba yindoda so already uyabona ukuthi it's two lions in one den. Even if vele behlala nawe uyisi bezovele zobe sekukhongela but even worse manje enye indoda esokuyindoda kamnina so that definitely iyakwazi ukuthi as umfana imshaye. So really mhlalise phansi njengendoda and make him understand but more iba neplan wena ukuthi le ngane zakho uzikhokhela kanjani. If lo mfana usevasithi usemdala enough ngokuthi naye uzofuna ukuqhubha isibongo sakho wena you need to do the right thing. Umbonise kwayena umfana wakho lona ukuthi yini ukuba indoda is to take responsibility so hamba ubakhokhela abantwana bakho. Right, siyabonga kakhulu mfethu but wenza into enhle ubudoda kwakhona lokho ukuthi uyisukumele lento and uthole usizo. We will also look at ama risk alento yenzekayo khona well ukabanjwa kwamanje or you have
indlela zokuyiprotecta le communication yakho with umuntu okungafanele ngabe ucommunicate naye. So let's look at ama risk mase sibuya ngapha. Ulalela Indaba egagasini isex Indaba. Namhlanje sikhuluma ngezinto ezenzekayo. Uthola ukuthi usune straight kumbe sewune commitment kwi relationship. Kodwa somehow kumnandi nje kulokhu uxhumana nomuntu oseceleni and you are entertaining even the thought yokuthi uxhumane naye lo muntu. So now my problems abantu beworrize dokotela. So yini ngaba ama risk for letting this thing happen? You know, amanye awo mthiyane are the ones vele azilephuma la kwilento, but mhlambe ngike ngiqale ngalawa physical. Obviously ukuthi kunomuntu olokulala naye, you can have ama infections engamitha you know loyo muntu which is even more of a risk. But every affair nobudlelwano oba nayo nomunye umuntu outside ubudlelwano bakho okuyi standard can cause ama complications kunina kwi relationship yenu enganeni zenu. It ends up creating a behavior, and so siyakubona manje lokho especially kulo khola ledlulile ingane ama change in behavior enganeni. But even naye lo muntu loyo ojoleliwe ugcina eba ne anger, eba ne rage, eba ne depression. Lezo zinto even if engasazikhiphela ngakwena mhlambe senihlukene uzozikhiphela kulomunye umuntu lo okuwukuthi uzodlulela kuyena. So uyafika wena innocent ubona intombi yinhle ushele kanti lo muntu unale anger ne rage ukuthi khona umuntu owangenza kanje ngo ex yakhe, usegcina useba very demanding and very controlling kuwena. But also even physically umone stress you end up being sick, uphathwa ikhanda, uphathwa izona zonke lezi zinto. But people end up beba yiliyonto yenziwa kubona, usegcina useya revenge naye useya cheat because wachithelwa. Mhlawumbe usecheata kumuntu wrong manje ongazange ezamenze lutho. But also part of what happens in your brain ukuthi uba desensitive ekujoleni, ungaboni kuyinto ngoba wena wamxolela lo uzitshela ukuthi waqola, ugcina nawe suyenza lento ngoba honesty kuwena ayisena value. Uyabona? So yonke lento igcina si create izinto ku relationship that totally changes, and baningi abantu othola ukuthi akaxole at all after kade chitheliwe. Nawe suhleli kule relationship kodwa suhleli nomuntu onganalo uxolo ozole kuvusela lento and akusekho ukuthula ku relationship yakho. Sake saba nenye topic wedok la esasikhuluma khona ngendaba yokuthi uma kusekhulunywa ngendaba zo ma cheating and all of that kubantu asebe shadile. There must have been ama signs earlier that omunye wawa ignore. So if you are nomuntu anikashadi but ufuna ukumbona as umuntu ozokwakha naye and then umfica enza lezi zinto, couldn't that be a sign yokuthi xhuma ngenyawo zombili because kukutshela ukuthi mase nihleli ndawonye kungasekwenzeki? Yes. Look Mthiyane, almost always umuntu ochithayo you will know ukuthi inkinga yifone. Oh Nkosi, ifone. You know? Lo muntu uthola ukuthi very protective over ifone. Uthi nyoma enzani, nyoma edla, nyoma ehleze etafuleni ihleli ndawonye ifone ibheke phansi, nyoma etoilet uyayikhohla ifone, ifone usiyayithatha uhamba nayo. Nanjalo njalo either it's off ifone inepini, uyabona. So ifone no WhatsApp, kunama message go WhatsApp adeletiwe, ubona ukuthi ubexoxa nalo muntu kodwa there's deleted messages. So ifone almost always WhatsApp is always a sign yokuthi behavior yomuntu, you know, around the phone. But also sexually, you know, ngoba thina singezocansi, sexually kuba ne change. By the way, you know, from my experience kuma patients hami kuba twofold. Abanye sexually ngoba khona le ithola khona akakuniki that much la ekhaya. However, kukhona abaningi othola ukuthi because uyajola yena uzama ukupaya back lana nokuvala isikhala, agcine ucansi lakhe elivuthisa kakhulu because usay guilty, uzama ukumake up nokuthi ungaboni wena ngokuthi ubona ngathi akasafuna ukulala nawe, kanti he's trying to make up for leyonto, agcine esekulala wena even too much. But also nokuba defensive, uthola ukuthi into encane njena use defensive ngayo, uthi uyambuza into innocently or uzofuna ukuchaza into, mhlawumbe uzothi wena how late namhlanje na uphume late no Dr. Mthembu, uzodefend 30 minutes bonke hawu bese ngekho isizathu sokuthi uchaze kangaka. So those are the signs. But also intuition, enye into uyayizwa wena, you know. But also be careful of isikhwele ngoba isikhwele siyabhula. Khona ekutshelayo. Anonymous eThekwini. Usikhoko. Sure Sikhoko.
Ya khokho lami awungichazele kahle la mina nginengane yabona khokho noma wengane so uma wengane uma nginaye ngiba nayo into engamenzeli yona nengane ayikho into engayenzeli yona khokho yeah so into enzakalayo ethi ngimfonele ngabu2 mangimfonela ngabu2 kahle hlezi yabona ebusuku manginaye mbona ku Facebook mina ngi Facebook angenzi lutho ku Facebook ya WhatsApp into engazenzi so umfonela ngo2 wasemini ngimfonela ngo2 wasekuseni ntatha how okay okay yeah mangimfonele vele ifoni ibanjwe enye out ithe nangu baba wengane khuluma naye yabo so lento kanjalo ngi-understand ukuthi yitho kufanele ngikwenze ngakusasa kudlule 3 days bese ngitshela ukuthi no yazi ngiyaxolisa i-ex yami lena ngazi ukuthi ibambe kanjani yabona kwagcine kwathina sisindawonye yabona lo nto leyo so akasebenzi night shift sorry akasebenzi ebusuku sengisholo ukuthi ubengekho emsebenzini no akasebenzi mina engisebenzayo yeah, no, sorry about that, but I doom kahle meyenza kanjeni. Ngoba obvious ube no ex wakhe ebusuku nayo ex ubenza ngamabomu kulibamba ngoba ubefuna ukubonisa nawe ukuthi ukhona. As much as ungamzondo ex, but empeleni uex ubekulayithisa wena njengomuntu wesilisa ukuthi umbone lo muntu wakho ukuthi unjani. So unfortunately kubhlungu mokunjalo ngoba it means ukuthi uex wakho uhambe waba neaffair no ex wakhe, so that's a decision ofanele uyenze wena ngokuzimisela kwakho ukuthi uzimiseleni ngerelationship yakhe nawe yeah, but sorry about that. Okay, no Dotela uthando lunepower ne because ezinye izinto obvious somehow you need another voice and you make the excuse at yeah, I know we build relationships, but at the same time, at 2 a.m. kusho bayihlala mhlawumbe beyidlulela nje checker and they at 2 a.m. Ufuna total ukuthi ngempela yabona because those are the signs. Yes. Look Mthiyane, when we are being honest really, akekho umuntu ono ex ngo2 ngoba ngo2 kulelwe. Yeah. So sekuyena kumjisa ekutheni yes ukuthi enze njani yeah sure. All right anonymous Ntshanga yebo njani baba is right mfethu njani wena ikhona futhi umthiyane ngiyaphila nomama umthembu yebo siyaphila baba hayi uJehova ngibusise amen ngiyasakha hayi bu manje mina nginenkinga phela mina ngafetshelwa umfazi wami sizele sinengane eziwu2 yebo ikhona ngamfica naye yodwa kodwa sesiba nengane eziwu2 okay ejola ngo20 ngazi ngambamba ngo2018 okay sahlukana nokuhlala naye emahlukene naye wangifaka enkantolo ngahamba ngaye enkantolo ngafika enkantolo engiqambela Amanga ngakhala phakathi enkantolo manje ngoba vele ngisaka ukude kakhulu naye manje mangabe ngilonga umfo asihlala down yahamba uhlala nalowo ndoda le ayathandana iphoyisa owahamba naye iphoyisa ngoba ifika imphika ngemoto kodwa ethothe omunye osihlobo umsimbeni wakhe ngoba kwakade kuba neqalela likhona wafanele investigate kulo wakubo manje wasevula amathanga akhe futhi ukuthi esuwake umemvulela amathanga indebe zakhe zamba wa right iphoyisa lesiyamthatha okay wahamba after that sengimbambile ukuthi uyafela okay manje mangithi ngifuna ingane zami wabheka nengane zami lezi zithu mangithi ngiyasifuna akafuni ukuthi ngiyithole yabo ngifonele mina ngoMarch wathi ufuna into zokugqoka zengane ngamthethe asihlanganeni sihambe ngoyithenga into zengane ngayithenga into zesikole zengane yini inkinga manje kini nobabili ingane manje uhleli ngalo ndoda mina uyazazi mina mfowethu wena baba umthiyane zisenhlizweni yami ingane zami ngoba mina ilokhu ngaba khona nginazo ezinye ingane vela ngifice nginazo ayikho ingane yami nengiyikhoselwe indoda
Okay, yeah. Hey, when I sense anger is sensing. Yeah, kade ngithi ngiyasho ukuthi nese baba ngiyakuzwa ukuthi une anger uthi noma ukhuluma yonke leyo nto ifika kuwena ikunikeza ukushisa. Now, umuntu onamanga uyohlala eqamba amanga if ukuthi unamanga. And from lokho kushoyo it sounds ukuthi usisi une history thizeni yamanga. And kungenzeka ukuthi nazo izingane zakho uzigcine nje ngamanga kukhona amanga azitshela zona izingane, but I think kule situation okuyona wrong. I must say that she's wrong, but wena sokufanele manje udedele umthetho kube iwona uzokusiza because une right yokuthi ingane zakho uzibone and akuzone zakhe, so I'm owish ngengane zakho now, so by law whether uzikhokhele but une right ukuthi uzibone. So my advice iya kwingalo yomthetho ukuze ikwazi ukuthi ikusize ukuthi uzibone ingane. And ungathatha ne number kadokotela uzokunika khona manje, mhlambe you can book a session so that uzobhodla kahle kuphume nalento ukuthelo ekuwena. Sorry Puti, sorry. I always invite you to give us feedback kuma voice notes. Kakasi, ngiyabingelela emsakazweni, ngaya kadokotela nginenkinga yokusheshe ngifike kuvutha indaba nokukhathala komzimba, kepha ngokuya khona ngalithola usizo. Ngiyabonga. Ngiyabingelela emsakazweni, igama uMpume wakwaNdlovu. Ngaya kadokotela ngizwa inhlungu esiningi after ngiba nenkinga ngidonate igazi. So dadwethu wasuggest ukuthi angize ngizobona udokotela. Seza kudokotela wangitreata and I was happy nge-treatment yakhe. She was very patient and she was thorough with my questions akhe, just finding the root of the problem. Oh, nice. All right. You see, a patient saying the doctor was a patient. Yes. Siyabonga kakhulu ngaleyo feedback. Sorry man, ngiyazi ukuthi le topic yethu namhlanje ikuthunukile nawe and nanso iqiniso sometimes liyakwenza ukuthi ube uncomfortable, but musuwedwa nje. Give yourself ubusuku uzolala ngakusasa kuyidigest lento, ungalalela even i-podcast yalolu hlelo. Your decision is yours, but konke kubela. Siyabonga kakhulu doc. Inamba yakho ithini ke? But also Mtiani, while you're on that, you know, maninga ma podcasts nama shows ethi sike sawenza before, so bengakwazi ukuthi bawathole, bangathola na ku Sex Talk with Dr. Mthembu YouTube leyo as well as kwiGagasi, so that bathole nokunye just to help them heal. Sure. Inamba zodokotela ngizoqala ngo Richards Bay namhlanje, inamba ithi 035 760 1569 sikhona lapha eBay just behind next to Mall. Hillcrest 031 765 8475. Cell phone 061 4622 945. No baba wathi azishow Alex inamba ngoba udokotela uyagijima. So yes, but eThekwini 031 765 8475. Ungabhokhela zonke indawo ufone lapho kuleyo number, but also ke na ku YouTube on Sex Talk with Dr. Mthembu. Usaqedi into zakho vela uqedi ngokushesha. How uqedi. All right, siyabonga kakhulu. Indaba special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Naso zonke indaba zabasha.